Mina ngibuzayo. Imifunani kabantu? Izintuthulwa njani imifunani ingane yakhe ingilosi kubantu abanesimelo esingaqondile. Khona kusho ukulunga. Ingilosi kaLucifer. Khona kusho ukulunga. Uyakhala ukuthi hayi amaphoyisa impela gambili uyathuka usho yonke into. Ibiyenzani la impila? Awushaya itoyitoyi laphana unyusa amadolo laphana uthi hayi siyadiliza ikhansela. Qamuka irubber bullet bekuchaye hayi sathi phela wathi umsebenzi ukuthandaza thina. Owathi umthandaza kanti ikhanza amaKristu khona usimlenge. Angikwazi ke lokho. Ngabe ngiqhamuka la eNewcastle. Ikhanza amaKristu ukuthandaza, ukufunda iBhayibheli, ukuzila ukudla, ukufunda iBhayibheli. Sikhona sesihlanu. Sikhona. Ngizofunda phela kama ngizofunda la eNewcastle. Uzushaya irubber bullet nje bekuthi akusekho umthandazo. Awusekho umthandazo. Awusekho ngiyabuza kakhulu. Kanti umthandazo usebenza ngokwenza njani? Hawu nawe usho njalo ukuthi hawu. Umbili wena. Ukhuluma ngokulunga ngala ngapha uhamba. Makuthiwa phansi kamankentshana phansi uthini ke wena? Awu ya. Hayi ke kusena nje bazalwane. Hayi amakhona namhlanje bazalwane asithekile ngempela. Sithekile. Sidinga umuntu ozosibuyisa asibeke endaweni. Asikwazi bathandazela abantu siphile impilo yethu. Hawu. Umoya mulo lo bafowethu. Uyawazi umoya lo wawaye olwandle mntana olwandle. Awukwazi uyolwandle eThekwini. Uyawazi umoya lo kodwa uyafunda isikole nini? Uyawazi umoya lo uthi ingane masediwele ikhumbi zabantu abansundu kodwa hayi amazi amanje yakibonanga. Sivela ngamafastela kanje. Sithi hawu. Uyawazi lo moya? Awukwazi ubona noma? Awukwazi ubona lokho mntana. Umoya uthi uphume uvele kanje noma uyaqhula khona usindisiwe uvele kanje. Awukwazi ubona la umoya ngoshumayela manginesikhathi ngomoya. Ngibingelele ngale ncwadi bazalwane sihlale phansi. Ayifundi incwadi kaJohane 14. Ngafika kwindawo 1:14 kwayi ilokhu uziyihabishi. Le ncwadi sikhathele le ncwadi 1:14. Kuthiwa umfundisi usifundele ihabishi. Ngithi yini ihabishi kuthiwa 1:14? Shebo sasekhaya. Hayibo. Awufunde uverse 26 no 27. 1:14. Hayi ngibikelela ngale ncwadi. Ngokuka John chapter 14 verse 27. 27. Verse 26. Yeah. Duduzi. Yeah. Umoya ongcwele. Ubaba ayakumthumela egameni lami. Uyakunifundisa konke. Anikhumbuze konke enginitshele khona. Ukuthula ngikushiya kinina. Ukuthula kwami nginipha khona. Akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi. Thandaza sisi. Izwi lakho Baba wethu ongcwele linamandla lingukuphila. Dabula ngani inhliziyo yethu nanamuhla egameni likaJesu. Thwala umkhonzi wezwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Injongo yami Oh
bamba nje lokho kuncane ngoba lokho kukhulu engizokukhuluma ngeke ukubambe umuntu ube ukubamba lokho Jesus. funda siswami funda Verse 26. lalela funda Kapho umduduzi, umduduzi umoya ongcwele, umoya engcwele ubaba ayakumthumela egameni lami. ubaba uNkulunkulu ayomthumela egameni likaJesu Uyakunifundisa konke. umoya engcwele bazalwane uyafundisa akakwazi ukuthi umuntu unomoya engcwele engafundi ayingakufuni ukufunda umoya engcwele ufundisa konke uma kuumoya engcwele uyafundisa umuntu eqonde ebandleni ukuthi manje usomntwana kaNkulunkulu afunde ecela umoya engcwele umfundise Anikhumbuze konke enginitshele khona. okwesibili uyakhumbuza ngezwa Amen. ngezwa bazalwane Amen. usindisiwe awusindisiwe uxolele izono awuxolelwe kodwa umoya engcwele uyafundisa 1 2 uyakhumbuza ukuthi wena wake wayenza lento kukhona izono bazalwane ongeke mawami usikhulume esidindini kukhona isono ufuneka uye ngqo kumnikaziyo ukuthi hayi angihambanga kahle la angakuboni usushumela usuqhubeka njengekhowa athi awusiyakhona uma sibanibani kodwa engayilungisanga lento kukhona ukukholwa bazalwane ukuhlambuluka okufanele kudlule kumuntu wangathi ngayihamba yonke imizi yalana one by one sengiyayibona nje imizi yalana Amen. phela mina ngixoxela indaba Jesus. sengiyabona nje engathi ngangena umuzi nomuzi la ngithi kuhlelu kanjani la ekhaya hayi kodwa phela niyacula hawu phela kulenga namafleke esonto kodwa ukuthula na ukukholwa bazalwane kusho ukulunga ilokho kushodayo esingenakho ukulunga kukho yini umsebenzi kaMoya Ngcwele funda Kapho umduduzi, umoya ongcwele, ubaba ayakumthumela egameni lami. ubaba ayomthumela egameni likaJesu Uyakunifundisa konke. uyafundisa yonke into hawu njengoba unolaka ungakufunde konke njengoba unenhliziyo embi kangakufunde konke njengoba kunabantu abagugudela imhlaba baqinisela amazinyo ebandleni ufunde konke kunabantu wena ongabaphiwe wena uma uhlangana nabo emall kuba ngazathi awubabonanga usufunde konke yini kunabantu uma usemncwabeni ukhetha ukushiya umncwabo mhlawumbe uma umbone ekhumbini eteksini uthi ayidlule ngilindelenye kanti ubone lona uyafundisa umoya engcwele uyafundisa awumyeke umuntu eyisidindi awumyeke umuntu eyinto engasikho uyafundisa njengoba uhlaza kanje ekhaya wena ubambeke uphunguka njengensipho emanzini mhlawumbe nanomntwana umtholile akusikho isibusiso wamthola ngenkani wawungena ngeshoti uphuma ngamafastela ungena ngamawindi ekhaya mhlawumbe namanje abafana bakithi sinabantu abakholwa kodwa babambeke baphunguka njengensipho emanzini akukho ukulunga noma uthi mphendula umbhekisane uyefana uthi umzaneni uyefana uthi awuyefana uyafana akukho okushoyo ukuthi lo muntu unokulunga yakholwa angakhuluma bangathi ngangena umuzi one by one Amen. ngiyasibona istatus ngiyabona ikinge khona la hayi mehle imizwe engizwayo hayi kodwa hey imisindo ngaphakathi bona maholiwe Nkosi yami hayi maholiwe hayi Yazo. khabani imbongolo lapho maholiwe lapho khona umsindo awukukholwa maholiwe ubanga ukuthenga igrocery mayithengwa kunomsindo njena kade ngithenge ngenyanga edlule mhlawumbe ngibangwa ne-TV nje ayisakhokhela uyacima ubangwe i-TV nje umuzi nje lona unomsindo ngeke usibakholwa ngathi sethaveni kunomsindo nje kulo muzi akukho ukuthula bagqoke kahle badla into abayithandayo kodwa ukuthula akukho ubuthonga abukho
ethandazile ngo-7 before indaba zika-7 kunemizi ethandazayo kodwa long ebusuku ngabo-11 khona usephapheme usenwaya ikhanda. Nazo. Umoya Oyingcwele uyafundisa. Ngiyabona yabazalwane lithi hayi nomoya Oyingcwele angithi uphithiza mina. Nazo. Umoya Oyingcwele mina. Umoya Oyingcwele uyafundisa. Akakwazi umuntu ethi umzalwane ethi unomoya Oyingcwele engafundanga. Kufanele kube khona izinto ezitshengisayo ukuthi lo muntu unomoya Oyingcwele. Efundile. Jesus. Akezwani udadewabo belamani. Unomoya Oyingcwele. Bashiyela nibele. Kodwa akezwani naye. Ukhetha ukuzwana nabantu ngaphandle. Laba abafuyile imfuyo. Uthi umuntu uyafika makuwumfowenu uthi uyafika uzothenga isihabu noma uzothenga imbuzi ayishaya imali enkulu. Wakwabo ngizwa yini. Makufika omunye umuntu ongayena wakubo amehlisele. Akafuni ukuthi uthenge kuyena. Nizalana. Uyadurisa wena. Akakhetha ukuthi into yakhe idliwa abantu abasestrateni ukulothi idliwe ihlobo zabo. Akukho ukuthula. uJesu akamenzelanga lutho. Akukho ukuthula ngaphandle masipretenda amakhona. Oh Jesus. Amabhuno athi imuntu estelte. Thula, do it still. But ukuthula njengokufa. Do it still. Thula. Wahlobo sami, mfana wami, mhlawumbe uthengelwe ijini, mhlawumbe uthengelwe impahla zokugqoka, mhlawumbe unedemand usukhona, ufuna ukuswenka wena, ufuna ukuvela wena. Awunelisekile, wena uyahlupha noma usukholwa wena, uyadimanda. Lezi zinto oyigqokile zedemand. Uyafana nomuntu oqhuze into emgaqweni. Lezi zinto oyigqokile zehoyi. Wena uyadimanda wena. Udimanda izinto oyigqokile usukholwa, uyadimanda. Umoya Oyingcwele uyafundisa. The Holy Spirit teaches us. Uyafundisa umoya Oyingcwele indlela ozokhuluma ngayo, indlela ozokwenza ngayo izinto. Ngantshela abafana egroundini. Ngidlula kwelinye iground. Bathi hayi bambelani ufundisa ibhola. Ngithi ngabe ngizobe ngidlala ibhola nje kushanela iweni emagcekeni emakhaya. Izinkuni zona zisika iweni inkulu. Khona nokwenziwe. Baba bathimliki egroundini bama. Ngathi ngiyanizwa ukuthi nihlonipha mina. Kodwa kangakanani ukuthi njoba nilana nje nizoqhama seniyondle emakhaya. Noma senidla izitsha nigezi niyagezela izitsha njengendla. Jesu. Ukhulu ugezi isitsha kodwa umuntu onesontweni. Anovashwe mama. Umama mathi libone lapha enkulu lapha kulela bandla loNkulunkulu angibeke kulona. Hayi order, discipline order. Sure. Thina sisebenza ukuthi ubani uyacula yena oyi-chorus leader asisebenzi kanjani. Yes. Sisebenza kanjani. Awuyena. Angithi bona laba beshithini. Bashana ngazo la ama-microphone la. Mabengashana ngabagudile emhlaba aqinisela amazinyo. Beculisa la. Maculo omunye angumzela engathi ukholwa kusukulunga. Abazalwane banamhlanje hayi ukulunga hayi kulunga. Bafowethu ukulunga. Angiboni. Uma induna emsebenzini induna abanye abasebenzi wemama uma induna kukhona abashayisa ngo9 kukhona abashayisa ngo4 noma ngacela hayi akanayo inhliziyo yaloyo ngoba kamphiwe uyinduna noma uprincipal esikoleni khona abawothisha abayigame yakhe khona abangeke egameni yakhe Nazo. abantu abalesontweni abantu abakhonza uNkulunkulu la ukholwa kusho ukulunga ukholwa kusho ukulunga noma abafundisi bangibuza ukuthi uyithatha lento hayi so hamba siye library sithi ake sivule ukuthi ukholwa yini sikuvule igama lethu sokuthola nje uRighteousness ayikho incazelo ngahamba ayikho uRighteousness
Lezi impahla ogqokelwayo wathengelwa ba. Impahla ezogqokelwa kodwa. Impahla ezogqokile. Angikhulumi ngeKentucky la. iKentucky iphelele esiswini ngisho impahla legqokile. Wathengelwa ba. Impahla ezogqokile. Oh. Awuyidimandanga. Awusho ukuthi hayi mina ngifuna lento, angifuni lento. Mina ngifuna lokhu ma. Manje ukuthengela into noma ngoKhisimusi uyilahle phansi. Wena uyaduba noma ukufutheka la. Noma